Thokozani makhehla, thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Yebo. Umkhulu wensizwa kaNkosi uDlamini wekunene sihlubula dledle sisaka nobamba. Thwala mnyama nje mkhonto duma nje ngizulu uswele. Inkosi Dlamini. Yebo. Today we're talking about lo muthi lo ngithembisa wona ukuthi ke ngizoxoxa ngawo regarding umkhululi wezinto, umkhululi wabantu abadala. As much as we have different kinds of encounters, ezokuthi ke manje your loved ones, that ones you're very close to, that ones ukuthi nje manje ufuna ukuhlezi ukucommunicate nabo, ufuna ukuthi manje ufuna ukuhlezi ukuqhumana nabo, right? Yonke into iyenziwayo isuka ngempela nje, depends on the realm. Ngoba kuyenzakala ukuthi abantu abadala labo siqhubana nabo bahamba babanjiwe. Bayenze futhi ukuthi manje abangenanga kahle emndenini. Bayenze futhi ukuthi manje khona ithunzi esibavimbile ukuthi bangaqhumani nani ngendlela efanelekile. Right. Sibe nabantu ukuthi manje uzamile ukuphalaza, uzamile ukugeza, uzamile ukwenza konke kodwa nje still amaphupho akhona awabonakala ngoba manje sekusuke kune-bridge, kunento evimbayo within phansi komthunzelanga nangale endaweni yabantu abadala abangasekho ukuthi uqhubane nanomuntu uyaphahla yakuzwakala ngempela abantu abasondile bakude nawe. Sikhulume futhi ngomuntu phela nje uhlushwa umoya ngempela ufuna ukuthi izinto like ulaka lehle labantu abadala, ulaka lehle lasekhaya ngoba manje uba nabantu ukuthi manje nanoma ukuthi umndeni awuhlangani kahle bayaphikisa ukuthi unabandlozi, bayaphikisa ukuthi ngempela nje yonke into uyenza ihamba iba mnyama, yonke into oyenzayo ibangalwa umsindo ngaso sonke isikhathi, each and every single thing oyenzayo iba nomsindo ngaphakathi. Now we all trying to cure that, angithi? Because of now it turns out to be a curse. It turns out ukuthi manje yonke lento yenzakala ihamba iba mnyama, yonke lento yenzakalayo ihamba ukuthi iyavimba nenhlanhla zakho. Sibe nabantu ukuthi manje imali zabo zivaliwe, bakolodwa ngisho amakhampani, bakolodwa ngisho izinto eziningi. Bazama ukuthuma ama-application ayahlangana kodwa kusuka ukuthi manje kuba naledlozi elivimbile ngoba likhalela into elikhalelayo, mhlawumbe likhalela isiko elithizeni, mhlawumbe likhalela i-ritual ethize. So now alikwazi ukuthi lifinyelele communicate nawo ngoba manje kuhamba kuba nesithunzi esivimbile. Now lesithunzi lesimazivimbile nje siyakwazi ukuthi manje lamadlozi ahlehlele nyovane. Uthole ukuthi amadlozi akho ngempela nje amnyama sebumnyameni, sebashintshile ke manje suba isilwane phezukwakho. So now all that you need to understand ukuthi how do you unlock it. Ngoba manje wenziye konke manje ayikhona kuhlangana. So lo muthi lo uhamba ke manje uyanawo amaqhinini. Let's say for instance yamazi umuntu ufuna ukuqhumana naye. Let's say for instance akwazi ukuthi impela nje lazi ithunela kakhokho bani ba. Lo okwazi manje akwazi ukuthi aqishe umlilo phakathi emndenini, lo okwazi ukuthi noma niphahla izinto vele zihamba ziyaqhaqheka ziyazwakala. Manje le nduku le inceda ngokuthi ke manje kwamele ke uhambe uye khona uyokhuluma naye. Akukho ekutheni okuningi ukwenza amafika lapha ya. Awuthebula wenzini into oyenzayo ohlambulula laba leli khona, ohlambulula qobo lwabo la amathambo abo akho, you understand? Yahlambulula ke ngalomuthi awugubha wenze next khona isiko esokutshela ukuthi wenzani before uhamba, you understand? Ukuze bakwazi ukuthi bakuzwe. So le nduku lesihlanganise la phezukwe indawo ngebovu ukuze whatever into ehamba evimbayo ikwazi ukuthi ngempela nje isuke. So namasihlanganisa ke le nduku lesihlanganisa ngisho ngamakhandlela amhlophe, sihlanganisele yona kahle and ngisho sebhodleleni. So makusebhodleleni kanjalo uyahamba ufaka amanzi, uhambe ke manje uye khona la ufuna ukuphahla khona, kuye kunomuntu ofuna ukuphahla kuye, ukhulume naye, uchumene naye. Fike lapho ke manje wenze ke khuluma uphahle leyo iphahla khona lapha ekhaya. Basoqedile ke manje uyahlambulula ke manje lithuna ke manje uyakhuluma naye, usho each and every single thing oyifunayo. Usho ukuthi ufuna uzeleni na, ufuna ukuthi ube njani, uyasho ukuthi ufuna ukuthi akhulule ini, akwenzele ini kanjani. Uyakhuluma njalo. Masoqedile ke lapho
khona enye induku sizokunika yona ukuthi manje uhambe uyomgeza ke manje mawumgeza manje sithi ingeza dlozi ugeza leli dlozi ke ugeza lo muntu ukuthi manje agezeke akwazi ukuthi ageze bonke basemndenini bagezeke yonke into ehamba yenzakela ageze umsindo ageze abaqabeni ageze bonke abahamba ngezimba abageze kodwa ugeza lo oqondane nabo kuya ngesituation leyo wena uyifunayo. So le nduku lesebenza ngaleyo ndlela ukuthi manje masiwehlanganisisa ukhulume naye sebenza nje ngaleyo ndlela le. First day uhamba ngempela uhamba emathuneni phahle ukhuluma naye ukhulume yonke into oyifunayo. Second day uyahamba ke manje usuyageza ke manje khona ipurpose ozothola khona into ohamba into ezoqhaqheka khona into ozohamba uyibone khona lapho. For more instructions, for more details, if you are interested in this nduku wena nje uzoxhumana ngisho nomkhulumo yansizwa kaNkosi yonke into uzoyithola khona lapho. Thola kulo 071 28 31 481 071 28 31 481 071 28 31 481. Sithokozile.